Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhonso kinqanya ngiphoza amatshitshi command. Bathi umfana empaleni zancane udanga bathi diabetes mdala ntica bamsukela badinga lehlaza cha. Ufunza abaphathi bezwe nqamlalo delicious bathi ntombi zimntazana nje bathi umuhle webhonso. Umuhle wamatshitshi command. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi sawubona umqeqeshi wethu. Ngiyathemba uyaphila wena ngiyaphila mfowethu. Ngithembe nawe uyaphila la ukhona. Uthi ubafoke mina ngifunde okuningi kuwe in a short period of time. Okukhulu kunakho konke ukuzithemba empilweni. That's the most undermined concept. Ihamba idlulele into different aspects of your life apart from love life. Kodwa lokho inkulumo yangelinye ilanga. Bengithi ngidlulisa ukubonga okwa namhlanje. Okay? Usho njalo umfowethu uthi ke kunalengane engifunda nayo ngiqala ukuyazi maphakathi nonyaka bengithe kuyo ngicela siye kwi-date wathi akayithandi indawo egcwala abantu yase ithi uma ngifuna ukuthi sihlale mangifike eres layo ngiyivale. Okay, sizothenga whatever sihlale sibuke imovie kusho wena njalo lengane. Yamuzwa umfowethu onenhlanhla ngizokubiza ngenhlanhla mfowethu ngoba akwandile lokho yabona. Kungenzeka mhlawumbe wena oyidalela inhlanhla vele futhi wena oyidalelile ngani ngokuthi yile kuyona lengane yabo sho nangendlela mhlawumbe oyiphathe ngayo usiphathe kahle kakhulu yabo. So yaba confident enough ukuthi ikwazi ukuthi ithi woza eres yayo yabona indawo yayo private la ihlala khona yangasaba lutho yaba open nje kanjalo yabona mangathiwa amathekeni anjena mfowethu ngabe kumnandi emhlabeni yabo. Ivele ikuchallenge ukuthi hayi kunje yabo akusho phela ukuthi mhlawumbe ulula noma uyithekene ebhayizayo kufanele umfana umphonse phansi umphonse phezulu. No, mawuyithekene ezaziyo ukuthi ifunani umuntu kufanele ukwazi ukuthi umnikeze ithuba bese kuba yikona ukuthi hayi cha akasiyo lento oyifunayo noma akasiyo lo pende lo ufunayo then bese phela kanjalo yabo. Kodwa isidingo sokuthi lo umshonisa le umshoniseleni nifu umshonisa entalashishi akudlala ngomuntu lapho yabo. Kodwa kunye ngifuna ukuqaphela nakho utheni lapho mfowethu bengithe kuyo ngicela siye kwi-date wathi akayithanda indawo egcwala abantu. So yabona uma ithekeni mangabe usayishela bese kuba nezinto ezifana nalo alayini ezishoyo mhlambe engazithandi nezithandayo. Khumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi kwezinye zezinto ongakwazi ukuzimela noma mhlambe ozithanda kancane kodwa ongakwazi ukuzimela yena aziveza ukuthi uyazithanda wena lapho ziveze nje njengaye njengomuntu oyithandayo nayo leyo nto. Angithi utheni lapha uthe wathi akayithanda indawo egcwala abantu nawe ubungamfakazela lapho uthini hayi nami nkosazana yabona ke ngiyafana nami lapho angithandi ngempela nami indawo egcwala abantu angizizwa nje ngingakhululekile kahle yabo. Uyamfakazela kuleyanto athi uyiyona yabo unless wena uyithanda indawo egcwala abantu ungamfaka ungashi into wazi kahle ukuthi nawe into athi yena akayithandi wazi kahle ukuthi wena uyayithanda. Ngisho nje kulezo zinto ezilight athi akazithandi noma athi uyazithanda yabo njengokubuka ama movie mhlambe bese kubithele ngane mina angithandi ukubuka ama movie ngitshela isimanga ukuthi khona amathekeni angathandi ukubuka ama movie yabona. So let's say mhlambe ithi angithandi mina ukubuka ama movie ayangibhora nje ama movie bese nawe uyayivakazela ukuthi hayi cha nami njalo ngiwathanda ama movie ebeni wazi kahle ukuthi uyawathanda uyabuka ama movie yabo. Angisho kanjalo kodwa nje izinto ezilight ezikanjaya ongakwazi ukuzimela mangabe ethi into akayithandi mfakazele nawe ukuze naye ezobona lo muntu engathi uyimesh nami engathi ngimlethele ingelosi yabona inhlanhla yami lena lo muntu izinto eziningi nje siyafana kuzona yabo. Fanele uhlakaniphe mfowethu ngihleze ngikutshela leyo yabo. Kodwa ke uthi umfowethu ke
ake ngiqale nje lapha khona sokhumbula uthe mfowethu ke ngiqala ukuyazi maphakathi nonyaka bengithe kuyo ngicela siye kwi-date wathi akayithanda indawo egcwala abantu yase ithi uma ngifuna sihlale mangifike erest layo ngivale sizothenga whatever sihlale sibuke imovie kusho yona njalo lengane njengoba ngisho ukuthi umfowethu unenhlanhla esimanga yabona iziya suggest ngani ukuthi ayisothenga noma yini sibe ndawonye yabona kodwa ake siqede indaba uthi umfowethu angikaze ngimenywe ngaphambilini akakaze umfowethu amenywe ngaphambilini angazi noma ukuba nayo intombazane egumbini wake waba inayo kodwa uthi bafoke angikho sure ukuthi ngilindeleni and angifuni ukwenza into engagcine ingivalisile ngigcine ngingawinanga so wayivala lapho mfowethu yabona mfowethu inhlanhla eyisimanga lena angifuni uqamba amanga ube nenhlanhla eyingqayizive ukuze makuthiwa uyithuba elingqayizivela yabona yilona ke leli obulitholile lapha yana yakubiza ingane athi hayi so thenga whatever because iyakubona ukuthi hayi uyi-suitable candidate angiyibeke kanjalo yabona so kusho ukuthi khona lokho ekubonile kuyona ngoba ibingasho phela ukuthi hayi cha angifuni noma nje ikuzibe noma isho something yabona kodwa cha iyasho ukuthi hayi woza esothenga noma yini sizidlalele phansi sizibukele imovie yabona ke angithi ke i-interest yakhe ke ngizothi nje mhlambe ik50% and above yabona okuyinto enhle kakhulu leyo ukhumbule ngithi kuwena uma interest entombazane less than 50% hayi mfowethu ungabo lokhu umuntu umlandela yabona ngoba kuzoba nzima ukuthi umenze akubone njengomuntu angakwazi ukuthi athandane naye you will go the extra mile yabona kanti isidinga sikho kufanele naye kube ukuthi there's something ayibonayo kuwena noma kubone nje ukuthi umjito grand ongenankinga mangisambona at least interest yakhe lapho kusekunjani ik50% kodwa mangabe ukuthi nje uyakuchizela nani zisuka nje hayi yabona izenzo zakhe ziyakukhombisa ukuthi lo akashaya ngesosha yabona so la i-interest yayo lethekeni it's more than 50% yabona so ke ngithi ke angiqwashiseke ngezinto ekuzofanele uziqaphele yabona mangabe usukuyona lethekeni okokuqala ngifuna ukuveza mfowethu qinisekise ukuthi mangabe usuya kuyona uyageza ngizokuveza lokho angifuni ukushiya ngaphandle ngoba kunabantu angathi kade ijulukile njalo angasiboni isidingo sokugeza abe clean anuke kahle avela hamba ekuyona ingane enjalo ejulukile enuke njalo ahamba yofike kube nenkinga lapha nokusela ingane ingabusakwazi ukubuka leyo movie vele ishintsha umqondo hayi yabo cabangisi lo ukuthi ngizomxosha kanjani lo muntu yabona khona abantu abanjalo abangazwani awazi noma okhokho bakhe noma umkhulu wakhe wayengazwani namanzi noma wawela kuyena noma yini wamembatha naye unjalo akazwani nokugeza yabo so geza mfowethu qiniseka ukuthi uclean unuka kahle ukuze phela mangabe senhleli senibuka imovie abe la eduze kwakho naye eza ukuthi hayi ngivakashelwe la ilensizwa futhi inuka kamnandi yabo noma ngathiwa awunazo ke iqhole inuka kamnandi kodwa ufake nje roll on ube nje clean yabona okokuqala lokho okunye futhi kufanele uqaphele ukuthi yabona mangabe usuyakuyena qinisekisa ukuthi ihug uyayithatha mangabe welcome yabo mangabe usumbona nje bingelela unjani thatha ihug yabona umenze akufile hlezi ngiyibala namabox awu3 engihlezi ngiwasho kodwa nje ake ngibale kuleli hug kakhulu ukuze nizokwazi ukuthi nifilane yabona ihug mfethu ungayithatha kancane kodwa hey le nto leya iyawenza umehluko so uma umthe vange hug nazo uzomenza igazi lakhe ukuthi igazi lakhe lithi ukuthi kancane yabo ukuthi umfuna umbamba nje umbambe ukuthi hayi ubanjwe insizwa la ngambambi sakusaba khona lokhaga lokhu ihage bandayo mbambe nje ukuthi hawu
abanjwa amadoda yabo okunye lokho kufanele uqaphele yabo. So ke mangabe usunaye uqinisekise futhi ukuthi uyasmile yabona, angisho ukuthi umenza isilima smile yabo, cha ungamenzi isilima kanjalo, kodwa nje mangabe ekhuluma mfowethu qinisekisa ukuthi uyasmile nje with a genuine smile yabona, ukuze naye ezobona ukuthi hayi sho lo bhuti uchazekile ngempela. Angisho na ukuthi njalo uzizohlezi yabo, cha, kodwa nje khona ismile nawe esigenuine osaziyo ukuthi hayi mangabe ekhuluma nje ngimotiva nje ngesmile, ukuze nawe uzokhombisa phela ukuthi hayi lento oyibonayo uyayithanda, uyachazeka kuyena yabona. Kodwa uma uzohlezi userious udla imhlathi ekhuluma nawe yabona, it's like awukhululekile yabo. So kufanele ukhululeke mangabe lapho, relax. Ngiyengithathe sokuthi kufana nokuthi yabo nje uthathise sengathi uya kumngani wakho yabona, umngani wakho mfowethu uzokurelaxile. Angisho ukuthi uyiphaphele ingane mangithi umngani wakho, uthathe sengathi umngani wakho, cha ungayiphapheli, kodwa nje relaxa as if umngani wakho yabo. Uma uya kumngani wakho akho valo onalo, uzirelaxele nje kamnandi yabona. So uthatha kanjalo ke as if umngani wakho, uzirelaxele nje, ngeke uzoshaya umuntu, ngeke uzophume igazi, ngeke ingane zikubambe ngokhiye, ngeke izikhinge kophlungu ozobuzwa yabona. Ngawuphuma usugxiza noma usuvaleka amehlo, relax, ayikho ingozi lapho yabona. So lwana uvalo, relax yabo. Then mangabe usulapha angiphele imovie le nizobe niyibuka, before nje nibuka imovie angithi uyazi eresi kuba nesitulo esisodwa yabo. So kufanele nihlale kuphi, embhedeni wayo. Angikholwa ukuthi khona iresi enezitulo embili, lo muntu usuke kukhona la sitshontshe khona esinye isitulo yabo, ngoba iresi neresi banene kufike kube itafula bese kube isihlalo esisodwa yabo, then bese kuba umbhede. So angeke ngitshela ukuthi nizohlala ehlalweni omunye ahlale la omunye ahlale kube ne gap phakathi kwe, no. Isihlalo nje silapha eceleni, fanele ukuthi mase usukhona kwi-RS yakhe lapho kube ukuthi niyahlala embhedeni, mhlambe nincike odongeni, niyathintana nje ngamahlombeni, abe la eduze igap ingabukhona yabona. Kuba ukuthi nje awuncikile eduze athi phela ninukelana uclean nawe naye ngithi uzobe clean, uzobe kulindele. So ngiyathemba nje ngoba ufika ngizobe mhlambe nizoqala nothenga ukuze phela nizobuka kamnandi yabona, niyadla niyabuka nje kamnandi, niyazixoxela nibuka nemovie kube mnandi kanjalo yabo. Kodwa into ekufanele uyiqaphele kakhulu yabona, amathuba amaningi ukuthi ningasenzwana amandla embhedeni maningi yabo, maningi. Kodwa ngifuna leyo nto uyithathe uyifake la ekhanda, ngoba iyo le ezodala ukuthi ugcine ibhimbili ikhwaya. Ngobani? Na ithekeni yazi ukuthi okay njengoba ngimlethe endlini yami lo mjida lo, for sure uzocabanga ukuthi okay sizokwenza ucansi yabo. Iyazi ukuthi mhlawumbe uzoza ngaleyo ngqondo ukuthi okay njengoba ngimletha la shuthi nje hayi sizokhala yabo. So nayo ila ikulindele. That's why ngithi maningi amathuba ukuthi ningasenzwana amandla, nizijabulise noma nizithokozise ngokucansi. Kodwa leyo nto ingakudrive, ungayibeki la ekhanda kakhulu, ngoba mhlawumbe yakutesta naye, ufuna ukubona ukuthi uze ngani, uyabona, ufuna ukubona. So leyo nto ungayithatha uyibeke la, ngoba nakho ususendlini yakhe bese uthi hayi imbozo lokhu umpress, cha, relax angithi ula eduze kwakho wena mfowethu. Into ezokwenzeka yabona, ama-signals maningi. Mangabe umuntu ela eduze kwakho nihlalele nje nizibukele imovie, nibuye nizixoxele, uyasmile nange eduze kwakho, maningi ama-signals azokukhombisa wona ukuthi umqabule, bese kuyanda-ke kuyaphezulu yabona, gcine sekudlulela phambili. Kodwa nje kungabe ukuthi njalo wena like ugebhile ukuthi nje ufuna ukuthi uhlalekela ngokhisi bese nje ziyakhala, ngoba uzogeja izogcina sekubuza ingane uthi hawu kanti uzele ukuzobuka imovie nami noma ufuna ukulala nami yabo, bese kuba muncu, sekuba buhlungu, sihambe usuphoxekile yabo. Angisho ukuthi ukubeke la emqondweni, wakubeka la
uyilahlile nje from the start. Relaxa nje, abe la eduze kwakho nizibukele imovie nezixoxele. Mawukuthi phela kuyathintwana nje kancane, yabo. Naye yabo uma mbamba isandla umuntu uyasizwa isandla esidonswayo, yabo. Ungasithinta nje isandla kancane uthi yabo umthe nje thasi kancane ngesandla, yabo. Ngabo ukuthi na umbambile, ungambambi isandla nje usibeke kwesakhe isandla, ungasibeke ethangeni, yabo. Manje kuzobe sekubonakala ngathi hayi wena khona la usiyakhona, just ukuthi nje igazi lenu lifilane. Ngamthinta nje isandla mawukuthi uyasidonsa kancane hayi sisuseke sakho, yabo, ngoba kusho ukuthi akekho comfortable. Uyazi ukuthintana kwabantu, mawuthinta umuntu isikhumba nesikhumba kuba naleyo vibration oyifila umuntu. So nawe ngamzwisa nje kancane emva kwesikhathi mangabe seni comfortable nobabili, ngoba phela nawe uyadinga ukuba comfortable kuwena. And make sure ukuthi uyamlalela mfowethu. Iphutha elikhulu lapha ongafika ulenze ukuhluleka umlalela. Mangabe ubuwena nje ukhuluma kakhulu, you talk too much, ukhuluma kakhulu, yabona ngazi uyaziveza njengomuntu angahlamba isigwili noma onemali noma onani. Akhulumi kakhulu. Abantu banezinto eziningi ezenzakalayo empilweni zabo, so bayathanda ukukhuluma. Bayathanda ukukhuluma, bayathanda ukuxoxa, bayathanda ukusho izinto ezenzakalayo empilweni zabo. So wena the best skill ongasifunda ulalela, funda ukulalela, yabona. Umuntu akuxoxele ngempilo yakhe, nawe phela ukhombisa ukuthi yabona umuntu mangabe ekuxoxela umbuke emehlweni, umbuke nje, khombisa ukuthi umlalele. Kodwa manje uzothi ukhuluma nawe ubhekele lo vumo, kodwa manje ubhekele cha, mbuke, khombisa ukuthi awu interested ilento asukuyisho. Ubuze nemibuzo, imibuzo esangcoxa, bonje umlalele mfowethu, akhulume, akhuleke. Uyabona nje ngalolu suku kuba sengathi kade nahlangana mhlawumbe, yabo, indaba indlela owenza ngayo, yabo. So mfowethu ezinye zezinto lezo ongazenza nezinye futhi ekufanele uziqaphele ukuze ungeke uzugeje, yabona. Kodwa ke mangabe kuningi khona okunye okusalile nawe uyofika ukubone, kodwa nje relax mfowethu. Mawurelaxile nje usmile ukhomba ukuthi hayi wena insizwa nje ngenankinga, relaxele, and futhi awuzile ukuthi uzokulala naye, awuphushe ushuno ukuthi uzolala naye. Wona amathuba ukuthi uthole maningi, kodwa ungezi ngaleyo ngqondo, ngoba naye mhlawumbe ufuna ukufunda wena njengoba ethi hayi was a rest, ufuna ukufunda wena. So iba mindful kuzo zonke lezo zinto. So ngiyathemba ke mfowethu ukuthi uzokwenza ngendlela efanele wenze ngayo. So uma ngabe unesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ungambhalela ke ku-email ethi umqeqeshi-wensizwa@gmail.com uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbuleke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.